Ebese liduma izulu bafo. Ayibese liduma izulu, kanti sekukhuluma ke manje le ndoda. Sekukhuluma le ndoda lena, akekho futhi ozokutshela ukuthi uNkulunkulu lokhulumayo. Yabona uma ekhuluma ukulizwa ibhubesi. Mawuze ibhubesi, oh, ibhubesi. Uyaluzwa ulwandle bashaya amagagasi. Yes. Ehhe, la magagasi olwandle mayikhuluma ivoice yakhe, ivoice yakhe kanjalo mayikhuluma. Hayi. Ngezwe ukuthi uNkulunkulu ke manje lo engikhuluma naye ndoda. Akhulume ndoda. Ngihleli phansi kanje. Ayaqala uNkulunkulu akhuluma. Wendoda uma ekhuluma, hayi ukuthi ukhuluma imicabango, i-vision, noma ukhuluma clear. Khuluma uNkulunkulu. Ngibize ngegama. Noma ke ngeke ngisabeka izinto zonke ayekhuluma ngoba into ayenzeka. Nami ngaqale ngaba confused ukuthi kwenzakalani. Kodwa engizokhuluma okunye akukhuluma ukuthi wathi kimi, thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho, ngawo wonke umoya wakho. Wakhotha leyo ncwadi, yabo. Uthe mayeseyikhothile leyo ncwadi leyo uNkulunkulu wangitshela ukuthi, wangitshela ngabantu, wathi ubani uyosindiswa ngenxa yakho, yabo. Waphinde wangitshela ukuthi ubani uyosindiswa ngenxa yakho. Wabala nje abantu abangabaningi kakhulu. Wayese engilayela nangomunye, wathi nobani uyokuzwa, yabo. Wathi nobani, wamusho ngegama, wathi nobani uyokuzwa uma uqala uzo washo njalo wathi nobani uyokuzwa. Okay, aqhubeka akhuluma, asho nobani uyokuzwa. Uthe mayesho kanjalo wayeselanda omunye ubaba engimaziyo engangikhonza naye before ngifika la eGoli, owakhona la eGoli. Angazi is a recording noma kwakuyi recording. Uyakhuleka, ukhuleka phambi kwaNkulunkulu. Uyakhuleka. Uyakhuleka lo baba, uyakhuleka. Ngithi hayi lo baba ngiyamazi lo baba okhuleka la. Ha, umkhulekise. Uthe mayeqeda uNkulunkulu kanjalo ke bese ekhuluma ngeinkundla zokuxhumana. Uthi zonke wayibala zonke. Ayikho into angayazi lo muntu loya. Wayibala zonke. Wayibala. Ukhuluma ngalo leli zwi leli eline uzwa ukuthi hey, khulume ngalo ebalo Instagram ibani bani, angazi phela indlela ebala uthi nami ngisaconfusekile ukuthi kwenzakalani. Angikhoni nano, ngeke uze lokhu ufuna ukrema because ngangixakekile. Ebale lezi zinto, ebalo Instagram, bese bala nezindawo ke lapho ethi hayi bayokuzwa, bayokuzwa, bayokuzwa. Eqe uthe mayisakhuluma ebala indawo bese mina ngimlandela, yabo. Yabo, bayithi mhlawumbe ngiyabekisa, mhlawumbe ngiyabeka eFryhead bayozwa ngawe, yabo. Nami ngiyamlingisela, ngimlingisela ukuthi manje ngiqala ukuzwa umuntu okhuluma kanje. Ngimlandele, yabo, ngengqondo ukuthi ngikhona ukumlandela, yabo, umuzwa nokuthi yabo. Ngithe ngisamlandela ngengqondo, ethembelani ungangilandeli ngengqondo mangikhuluma. Ngathula ke, ngathi du, kwadinga ukuthi manje ngithule nengqondo yami, ngithule du, kukhulume yena. Ngase ngithula du, waqhubeka. Uthe seqedile ukukhuluma waseqhamuka omunye nje umuntu omama. Ngicabanga kwami ngenzeka abazalwane abake bakholwa before, because mawuza ukuthi ekhuluma lo muntu, lo muntu uyezwa ukuthi umuntu wakwaphila emhlabeni, uyamuzwa mayekhuluma. Ngeke ngithi ingilosi because ingilosi angizazi webaba. uNkulunkulu uyambona nemehlo. Angimboni, uyakhuluma. Uzizwe kuphela. Ngizizwe kuphela. Uthe mayeseqedile ukukhuluma wayesekhulumisa laba ke manje, khona laba abakhulumisa. Kwaqala omama, wangikhumbuza ngabantu engiphila nabo kuqala. Wathembelani uyambona ubani? Ngathi awu yebo ngiyambona. Wathi uyambona ubani? Ngathi yebo ngiyambona. Ngathi ngisacabanga ukusuka ngiye kubo, athi bayeke ungayi kubo. Wathi uyambona ubani? Ngathi ngiyambona. Like angicrame, yabona, kube noma ngangiphethe iphepha bangitshena nangabantu sabacinga, kodwa umzi uyaphapha. Ngithe uma ngiphaphama mina, ngiphaphama kunamadoda amabili, enye ngibambe ngapha, enye ngibambe ngapha, bahamba nami. Uma ngithi ngivula amehlo ngiwabheke la madoda, yabo, angiwabonanga ke like kwabona ebusweni ukuthi angobani. Ngawaqalaza nje, ngathi ngaqalaza phansi, ngabona intuthu phansi, intuthu, umhlabathi angiwuboni, ngibona nje intuthu. Uma ngithi ngibheka phambili ngibona indlende emnyama engakaze ngiyibone la emhlabeni, ngazi futhi angiboni ukuthi yoke ibe khona la emhlabeni leya ndlu inyama. Le ndlu ime Ngathi uyabona urondo, kodwa akusiwo kurondo, ngoba urondo angithi ume so. Yona ime yaze yathi yasiyacija phezulu imnyama. Bangibambile labantu, baya nami kule ndlu emnyama. La phansi umhlabathi anguboni kunentuthu. Hey, yabona, ngalikhumbula igama likaJesu. Ngeke uhlale ungawukhumbula umkhuleko. Ngalikhumbula igama likaJesu kanti bengingasathandazi. Ngathi ngegama likaJesu, bangiyeka labantu babaleka, ngasala ngedwa. Lapho khona engaqala khona ukukhuleka. Engakhuleka ndoda. Hey, ngakhuleka ndoda. Ngakhuleka. Ngikhuleka ngapha ngiyahamba, ngiyabaleka. Ngakhuleka, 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 ngakhuleka.